kumaskandi online magazine nibingelela unjabulo wami khonazi ngimi lapha noSaliwa mfondo ungazi futhi kubingelela awuthi hihawula milokuvika abantu aba isidlangu sami sokuvikela ingane uzosho hey nginikeni hawula hiya lami lokuvika abantu aba nginikeni isihlangu sami sokuvikela ingane eshe nkunzi cha mfowethu ngisho kanjena nje sisuke emahlahleni sisuke emaholidini lapho sidlala khona ingoma kaShameni samagoso angibingelele ke uSaliwa lo mfana phansi empangene edondotha kwesakamthetho nawe mfowethu ngiyathemba yaphila nomfowethu uShutha mfowethu njengamanje sikumthandeni sama experience kade udlala lapha e-stage abantu bajabula mhlawumbe experience yakho so far kulo mcimbi ithini kanjani ingane kwethu alukho lisina luyibuka ingane kwethu kodwa ke indlela abantu abajabule ngayo kukhomba ukuthi ngiyakhula wazwa muhle umcimbi abantu baze ba active bakunika umdlandla se-stage kuze kube ngathi ungangaphuma uyabona nje futhi kumnandi kakhulu ngiyajabula lapha e-stage sikubone ugibela nentibane waphinda wagibela futhi nomfana wakho omncane mhlawumbe ungakusichazela ukuthi kuqhamukapi lokuthi ufike nomfana wakho omncane e-stage emncane ngale age le umbake laphana ugide naye futhi naye khomthe ejabulele into la yenzayo kusuke lapho lokho Mfowethu angiqala nje ngibonga abantu khomba ukuthi mina sengiyibrand ngoba into engiqaphelayo uma ngeke ngahamba nomuntu ngabonakala nginayo ikhawana ukukhandeka ibrand kuyena so lokho ngitshela ukuthi mina sengikhulile sebebaningi nje abafowethu bangiphila nawo mfowethu abantu abaningi bavele bemamukele kalula khomba ukuthi mina sebeyangazi noma bangikhonzile so namhlanje abantu bebekhomenta bethi ngoba usekhaya kuseduze emdletsheni sicela usiphathele intibane ngenamgodi usiphathela ingulube ngumfana wami ngase ngithe ngoba kuseduze ngacela kubazali bavuma njengoba sifike naye la and lento uyayithanda ukhula ngayo ekhaya uyabona ukuthi into okuhamba kwesikhathi naye angayenza so intibane ke mfowethu insizwa naye ivumisa ingoma abantu bayikhonzile bayithanda ku TikTok kodwa ke yangakithi yona ingulube yami mfowethu njengamanje siku 2026 umuntu olandela uSaliwe nganjelani 2026 sola manje yaphambili wengana kwethu mina ngiyazi ke lento uyabona abantu abantu labo abantu bayakwazi ukwenza iqiniso angazi mama ucule ikhona noma mama bekuthanda ngazi ngathini mfowethu nginama album amabili leminyaka elandelanayo amabhuku amafa nealbum leyo yokugcina njengamanje amalanda amathathu lawo ama-album ngiwakhotha wona ngoba enza kahle kakhulu online kakhulu bafu ngoba ngithi kakhulu khomba ukuthi lawo amanye awashiba ngelidi so kulonyaka futhi ngizoyidrop album okumnandi nokungijabulisa kubantu ngithi ngidrop album ingoma isuke isesegazini kubantu ingakaphuphi akuzoba lezi 3 weeks 2 weeks yabo ngathi qhuma icricket ibhanya so mfowethu ngiyangijabulisa lokho kodwa kungiphoqa ukuthi unyaka nonyaka ngibenzele into entsha angingaweqisa unyaka ngoba ungayiyeki into mawusuku isakusebenzele emculweni ngiyabathembisa abantu ukuthi kulonyaka album kwaSaliwe ikhona futhi yes mfowethu siyazi ukuthi ngoFebruary ingane ziyavula emaresi ama views eingomeni aqhuma bheke phezulu ngicabanga nje abantu labo bawusapota kakhulu umculo wakho mhlawumbe amazwi akho wabhekise kulawo bantu basemakhaya njengamanje mhlawumbe banayo wifi banayo amadatha engathini mhlawumbe angiqala nje ngibafisele ukuthi bonke abazo register ama first year neyokubiza ingane ngama fresher lapho engathi bengathathwa bonke bafowethu ke sibona olayini ingane seyimile zithi ayithathwanga yabo engathi nje ingane ingathathwa makuthi uhulumeni kumele extendayo extendayo ngoba ingane ziningi iphuma ku matric bese kuba khona ingane ezixhugayo engakwazanga ukuphumelela kuse early ingane zami buyelana esikoleni bese kuba khona ingane eziqedile ngifisela umsebenzi ngithi bafowethu fundani niqhubekele phambili sizofika thina sinika umusic uma nine talent niyolibona seniqedile ngifisela ukuphasa nje okuhle niqhubeke nokusupporta umculo wonke sesivala nje mfowethu kunamazwi washilo lapha wathi uqonywe ngapha ehluhluwe phela ngithi ngiyodlula khona kumanje sikhulumele phansi imoto izodrive umfana ngoba sebenama license mina bese ngishiye khona lami ngizole kuthukuzona nakulonyaka kusematshalini hayi phela forever usondele number plate ucameraman zombili ke manje imoto sevele za personalize nje Saliwa lwa mfowethu akukho kunye inhliziyo yami iphelele kumagalela mfowethu ngimthanda ngomoya wamonke ngoba phela inhliziyo mhlasifa iyofa manje umoya uyenyuka kuthi uyaphezulu siyofika siqhubeke sithandane nawe lizayo ngimthanda ngomoya wami wonke umntana womuntu amazwi akho mhlawumbe ungawasho kuye ngoba ngiyacabanga le video ingafika kuye ngathini magalela umntana womuntu uqhubeke uyiphathe kahle
liyakuthanda isoka lakho ngifisa ungizayela abantwana nje umxini omunye eduze nje kukhule kube kuningana kube ngathi kuzalwa abantu abehlukene. Siyabonga kakhulu futhi ngicela nje sithi Maskandi Online Magazine. Ngaphambi kokuba sithi Maskandi Online Magazines bafowethu Mthandeni nethimba lakho siyabonga kakhulu nangokuzayo nisithinte noma ikuphi enikwenzayo bafowethu sikhona thina sisemngceleni siyayishaya ingoma. Online Magazine siyabonga. Siyabonga. Lokho bafowethu. Sinibingelele sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela uNjabulo Wamkhonazi. Ngimi lapha no man of the moment bathi ke uMafikizolo mfowethu sekubingelele. Ngiyaphila mzana njani? Sikhona. Mfowethu njengamanje sikumthandeni sama experience. Mhlawumbe experience yakho kulomcimbi sofayi kanjani? Ngiphindele mzala ngizona. Experience yakho mhlawumbe kulomcimbi njengamanje ikanjani? Kumthandeni sama experience. Ngibona impumelelo nje enkulu kakhulu. Ngiphinde ngimbongele kubhuti uMthandeni ukubona abantu bephume kangaka. Cha ngiyambongela kakhulu umcimbi uyimpumelelo into engiyibonile. Mfowethu singene ku2026 sangena ngengoma yakho lokho mhlawumbe kuMafikizolo kuphatha kanjani ufika kanjani ku? Angikakhola mzala ngizokhola ukuhamba kwesikhathi mhlawumbe but nje ngizobonga abantu abangivotelile abangisekile ngiyababonga kakhulu ngiyathembisa ukuthi nami sengizophinda ngisebenze ngokuyikhandla kakhulu ngibonile bangisuse lapha bangibeka la ngikhona namhlanje so ngiyabonga nje kakhulu. Ingcinezi mhlawumbe kuMafikizolo ikhona yini ukuthi asayapsidi isikhathi efikile endimeni but manje izinto sezenzile sezinkulu ngalendlela emangalisayo ube ingoma yakhe iphume phezulu kuma registrations amathathu ama-millions washaya ngapha nangapha kuma streaming platforms lokho mhlawumbe kuMafikizolo ngokuchaza ukuthi kufika kanjani ku? Kuyangijabulisa but at the same time kuyangikhuthaza ukuthi umsebenzi olandelayo kumele ngizame ukusebenza kakhulu kunalokho abengikhiphile since ngibona ingoma hamba kangaka ngize ngibe novalo nami ukuthi engabe isazoba khona yini enye mhlawumbe ezophuma kimi ikwazi ukugqiba le esiphuma kuyo njengamanje. uMafikizolo akasuye umculo ovamise ukusebenza nabanye abaculi mhlawumbe ngama-feature kanje uyayishayela eyedwa ingoma kusengeza yini mhlawumbe kulonyaka sibona uMafikizolo esebenza mhlawumbe nomculo thizeni noma usayibambe khona lapho ukuthi hayi uyazethemba yedwa? Kusangenzeka yebo kusangenzeka cause ngumuntu okholelwayo kumina nanokuthi into engisuke ngiyisaba ukubiza labaculi cause mawufeaturisha ngenze kusuke kumele ubize umculi ophezulu mhlawumbe kwakho mangabe wenza ingoma mhlawumbe sengiyenzile ingoma iphumelele mhlawumbe kugcineni abanye abaculi ke ngeke unqene ukumuzo sethi esekhuluma nabanye mhlawumbe lentwana yakhushulwa yimi kuleya ngoma etheni ngisuke ngibalekela mhlawumbe izinto ezinjalo yebo. Mfowethu njengamanje uyashisa kakhulu endimeni omculo Maskandi khonto oyenzile lapha estage uthe mawusuphuma wafaka umfowethu omncane nengoma eshisa kakhulu naye ufeza mhlawumbe ungawusichazela ukuthi lokho ukuthi nawe utrenda kangaka lesikhathi ube nawo lo moya lo ukuthi hayi umfowethu akangena emva kwakho ngoba ikhona into ukuthi umculo mayisemkhulu ebona ngathi hayi kumele kube uyedwa oqhamayo ungawusichazela mhlawumbe ukuthi kwenzakalani lapha? Mina ngumculi okholelwa kakhulu kubaculi laba ababizwa ngisho kabi ababizwa ngamavukana ngikholelwa kakhulu kuwona cause imculo le abasuke beyenza yona imculo engiyithandayo kunale imculo le esuke isiculo abacula asuke sebephezulu nanokuthi ke umculo maye ngabe esaqhamuka usuke esasebenza vele ngokuyimisela ingakho into zabo ziqhamuka seyishisa ngalendlela eshisa ngayo lokho engikwenzile kumfowethu ufeza ngicabanga bekumkhuthaza nanokuthi eqhubeke ekhipha umsebenzi omuhle because umsebenzi wakhe muhle bakhona ofeza wonke eshemba baningi nje kakhulu yebo. Amazwi akho mhlawumbe ukuvayelisa nje ngathini? Ayokubonga mzala inkulu lethe kehle ukubonga abantu nje ngiyabonga kakhulu bafowethu into engenzele yona. Ngicela nje sithi Maskandi Online Magazine bese sesifana. Ngila kwiMaskandi Online Magazine ngicela nifollowe nilandele kuzona zonke inkundla zokuxhumana. Siyabonga. Qondile siyabonga. Ayilungile mfana. Sinibingelele kuMaskandi Online Magazine nibingelela uNjabulo Wamkhonazi. Ngimi lapha nomgojeni umfowangcube mfowethu siyakubingelela. Ninjani kana wethu? Siyaphila singezwa kuhle. Hayi siyaphila. Mfowethu njengamanje sikumthandeni sama experience ilapha eMdletsheni. I-experience yakho mhlawumbe kulomcimbi njengomuntu obeqashiwe nawe ithini kanjani?
Futhi ngasho nje ukuthi umuntu ujabule kakhulu ukuthi ebe ingxenye yalomcimbi omkhulu kangaka ojwayele ukwenzeka unyaka nonyaka nokujabulisa kakhulu kwesiqembu likaMgojela ukuthi alenzeke iphutha ukuthi bengasimemi kulomcimbi nokuyinto enkulu kakhulu kuthina lokho nje sikushayela ihlombe sithi umfoko amanqele enathi ngaqhubeka njalo nje ehlezi ephila futhi engawakhohlwa amaciko angakubo namaciko onke nje jikelele eSouth Africa yonkana. Yebo. Mfowethu sibuyele emsebenzini wakho iphumile i-album Oxygen usebenzile nabafowethu lapha umafika izolo wasebenza nomjolisi wasebenza nabanye ngisabakhumbula iyashisa ngendlela exakile mhlawumbe uMgojela akasichazela ukuthi ngoMgojela uhlale ekhipha but ngibona ngazathi kulokho kukhona into ehlukile yini mhlawumbe angazathi ehlukile ayenzile uma uthi kukhona noma nje salokho eqhubekile ngendlela yodwa sizosithola umsebenzi wokulonyaka okwangonyaka uphilile. Okay ngana wethu no ngisho ukuthi kungisebenzele kakhulu ukuthi ngisebenze nalezi insizwa engisebenze nazo kanye nodadewethu lapha uNdoni. Umsebenzi ukhombise ukuba nomehluko kakhulu futhi ngeke ngiqamba manga inombolo ikhuphukile ngoba thina sifike emculweni ngalezi akhathi kusadayisa ama CD ndena ama CD aphela kwaze kuhamba kuba nalento le ukuthi ingoma isithenga online nakhona kube enzima ukusheshe understand ukuthi ingoma ingena kanjani online kuthengwa kanjani u50 cent emayo 50 cent ugaya kanjani ukuze kufike ekuthenini mhlawumbe ungathenga imoto kodwa namhlanje kuyakhona ukwenzeka ngasho nje ukuthi i-album le yenze kahle kakhulu futhi isasebenza kahle kakhulu. Yeah. Ukhuluma mfowethu ngento ebalekile ngokuthi line swakho nemculweni bekusathiwa mhlawumbe ngama CD nani nisafika emculweni benicula kukhona abasokhalweni siphinde abakhona abasokhalweni phinde futhi banyamana phinde babuya futhi sangenzeka yini siphinde sibabona abasokhalweni noma mhlawumbe ngawusendlalele nje ukuthi kwenzakalani lapha. Abasokhalweni engakusho ngabo ngasho ukuthi ayikho inkinga because uMdumazi siyasebenzisana namanje nje emsebenzini wakhe kule album nje agcina ukuyikhipha eshisa ikhotha ngiyaqhamuka laphana ngendlela engiqhamuka ngakhona ngecimbi engijwayeleke ukuthi ngilisebenzise kuyena emsebenzini wakhe. Abasokhalweni bakhona basazovela ukuthi ngoba ke iqembu elisuke lihlanganisele kanjena lisuke linabanikazi baliphethe ngokwe management kusho ukuthi ke kuthe kwaba nezinkinganyana kodwa ke seyilungile thank ukuthi kulonyaka lo na kanjani lizoqhamuka noma kungeke ngize ngisho ukuthi mhla simpe ngayiphi inyanga noma nini kodwa nje kulonyaka lo ngeke lingaqhamuka. Yeah. Mfowethu uqhamuka eMtuba kwaSomkhele nokubona ukhona ipromo wayishutha khona eMtuba lapha kwaSomkhele naseculeni kwakho futhi uyayipromota kakhulu le ndawo leyana ukuthi iSomkhele mine izinto ezenzayo mhlawumbe endaweni mhlawumbe ngakusendlalela ukuthi yini lena ingaka mhlawumbe umunye umuntu engeke azayibona futhi angayazi oyibonayo lapha kule mayini yawaSomkhele. Engakusho mfethu ngemayini mina ngiumhlalo wala eMtubatuba ngumhlalo waseMtubatuba ngindoda mina eke yahamba kakhulu kozama impilo kogoli eThekwini njalo njalo so isimo sempilo ngisazi ngendlela eziningi ezahlukene yabo so imayini kuphila abantu ngoba awuyena umuntu uma uzoncoma into ngoba unawe phakathi ngeke ngasebenza khona waphinde umsebenzi waphela ngaba busy nami ngezinye izinto kodwa ukusebenza kwabanye abafowethu kubalekile ngoba nabo suke ikati iqosheke ezini uyabona so ukuthi kuphila abantu lapha over 100% abantu kodwa u90% wakhona eMtuba lokho kuyajabulisa ngoba mangathi uyabuka nje uMtuba wonke jikelele kwakhiwe lapha ngisho ngathi uyemakhaya khona uyabona ukuthi kwakhiwe indaba ngoba kunezimboni lapha ezikhona around uMtuba ngabalo uMtuba wodwa zikhona ezinye izimboni kodwa imayini iyona inkampani efike kakhulu yanikezela abantu amathuba omsebenzi ngoba ibengahlonzi ukuthi wena unama qualifications eathini. Yeah. Siyabonga kakhulu mfowethu amazwi akho nje singene enyaweni nomusha engathini. Engakusho nje ngasho ukuthi abantu uma wehluleke ngonyaka ophelile ukufeza iphupho lakho namanje kuseyisa isikhathi njengoba nje namhlanje kumhla ka3 kusho ukuthi umhla ka4 usakuchallenge ukuthi ubheke kumhla kabani uDecember sovala ngomhla kabani ngomhla ka30 kusho ukuthi unalo lonke ithuba lokuthi la kwenzeke khona amaphuthu ulungisi la ufisa ukuthi ufinyelele khona uxhumane nabanye abantu wazi ukuthi impilo iqhubeke phambili ngathi nje akube kuhle konke. Ngicela nje sithi Maskandi Online Magazine bese ke sesiphekise. Maskandi Online Magazine. Siyabonga. Thank you. Sinibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela unjabulo wami khona ngimi lapha noJiva Zimnike. Mfowethu siyakubingelela. Mfowethu konjani? Sikhona sinezwa ku. Sikhona ngala.
mfowethu sikumthandeni sama experience kade udlala lapha ngaphakathi ngibonile uyangena stage uyaperform uyaphuma abantu bethi buya kuthini lokho ku Jaivas Mningi wemfowethu lokho kungikhuthaza kakhulu ukuthi ngiphinde nangonyaka ozayo nakulonyaka ngisebenze ngokuyikhandla kube nezingoma abantu abayimentionayo ukuthi hayi le angeke aphume stage engayiphindile le nto inginika lokho ukuthi akusebenze ngokuyikhandla ngomsebenzi olandelayo ngokubuka kwami leyo nto nje kufanele ngiqinise kuyona mfowethu njengamanje sikumthandeni sama experience igcoma lishima lifike emculweni ngicabanga ukuthi lifikele kubo bhuti uJaiva bese bevele bekhona emculweni nikanashaya nokiginci ngoba umshayeli isiginci nacula futhi kwezinye ingoma ndawonye ukumbona esehamba ibanga elingaka emculweni wazofinyelela leli zinga leli esenza into enkulu njengalena kuthini mhlawumbe kuwe njengomuntu ombonile efika emculweni efika ukube isilungu yasazi ngabe ngisho ngesilungu ngoba ngesiZulu sengaphela wona amagama okuchaza ukuthi kambe lo mfana njengoba isekuleli ibanga kakulona yini engayisho kuye yini mina engayishaya isifuba ngayo yabo kodwa nje ababukela abangafanele bekwazi ukuthi umthandeni ufana nengane yami umthandeni ufana nomfowethu omncane wokugcina kwethu yabo into enjalo indlela esiqala isibrande ngayo umsebenzi wakhe nokuba uzofike kulesi siphetho kusona namhlanje ngangazi ukuthi uzegcine seumhlelo umcimbi omkhulu kangaka ahlanganisa abantu abaningi kangaka ngoNkulunkulu ke izinto ke zihamba kuye kuthiwa kusasalaziwe kusuke kushiya into enje ngangazi nami ukuthi uyogcina ilento akayiyona kodwa nje ngishaya isifuba kakhulu ngaye ngishaya isifuba kakhulu ngokuthi iqala prove ukuthi uyakwazi ukwenza umuntu akabona ukuthi engakwazi ukusondela eduze naye enze umsebenzi wakhe ube impumelelo wabona ukuthi imina ongamenza abe yilento akayiyona namhlanje ngiyakubonga kakhulu lokho mfowethu uJaivas Mningi ngicabanga ukuthi ebantwini abaqhamuka kumgqumeni njengamanje uyena umuntu esimbonayo kakhulu ogqamile futhi lokho relevant ngalendlela exakile kuthatha ini mhlawumbe ukuthi uhlale urelevant isikhathi eside kangaka masuke sifunda kuthisha uthisha mayesifundisa engasifundisa so100 eclassini kodwa mhlasimba ngeke seqe ku17 angeke seqe ku17 esiyokuthatha sonke lokho kade kusho uyabo mhlasimbe mhlambe soba 5 mhlambe sibe u9 kodwa ngisho ukuthi mina engikwenza kungcono kakhulu kunabafuthi sasenabo kumgqumeni ngibona nje sifana siyinto eyodwa uyabo ukuthi ke inhlathi satshekele kubani ngaleso sikhathi lokho ngeke ngishaya isifuba ngakho kodwa nje mfowethu imisebenzi wami abantu bawu supporta kakhulu angisho ukuthi okabani ongasupporteki okabani ongasupporteki kade cha ngikhuluma nje ngoJaiva hayi usupporteke kahle kakhulu mfowethu kuyangijabulisa kakhulu lokho nalo ibhova lalikhona liyayishaya isifuba nalo lalikhona ngokuthi ngashiya ngiphekile kuyavuthwa akazange anyele ebhodweni akubona mawupheka ubhuti uthiwa hayi lenyelile hayi angenyelanga uJaivas Mningi emculweni nomaskandi usike sakubona usebenza nobaba umfiliseni Magubane usike sakubona usebenza nobaba uShwi noMtekhala khona into eniyenzayo kulezi insuku ninogatsheni nokuthi ugatsheni uyavela ingomeni zaJaiva uJaiva uyavela ingomeni zagatsheni kakhulu noma ukhona mhlawumbe umunye umculi uJaivas Mningi athi sengenzeka ashaye naye mhlawumbe ijuwo bebabili beshaya ingoma wemfowethu akekho umculi engeke ngisebenze naye mina ngiya ngokuthi unetalent yini why netalent nje mina ngishona khona yabo nje obukhuluma ngoba umfiliseni yabantu mina engifike ngathola ukuthila kubona ngaphinde ngathi ukukhula ukusebenza ke naleli bandla elidala wena umncane kuyakusiza kakhulu ngoba uzothola umqondo wabantu abadala wena uza nomqondo wabantu abasha uma uyihlanganisa lento izokhipha into ephilayo kubantu ndiswaye ke mina ngazothi hlala ungibona ngivela nomfiliseni ngivela noShwi noMtekhala ngivela noAlimgube ngivela noThokozani la ngisebenza nabo bonke mina lama legend amadala bonke sengisebenze nawo wonke yabo cha mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho umuntu olandela uJaivas Mningi ngalinda yini ukusuka manje ukuya phambili angizwa bethu umuntu olandela uJaivas Mningi engalindela ini kuye kusuka manje ukuya phambili nje akabe lindela uJaiva nje ukuthi kuye kanjani kodwa nje maku uJaiva nje ngicabanga ukuthi yikho lokho abakufuna uyabo njengamanje ngoba unyaka uqala nje mhlawumbe ngisangabuya ngama-AK mhlawumbe ngisangabuya ngoJaivas Mningi yikho ukuthi abalindele mina ngoba konke kwenziwa yimi lokho kuyovela yikho-ke lokho abakulindele ngane yabo sesivalelisa nje usike saba nengoma yetafula kusengenzeka yini siphinde siyibone futhi kusangenzeka mangisaphila nje ngoba inqobo ukuthi abantu bejabule endaweni yakithi
mangasayibuyisi ngokuthi bejabule kuphi izobuya mntaka baba izobuya ingoma yetafula ngicela nje sisivalisa sithi Maskandi Online Magazine awu phela lapho uMaskandi Online magazine yebo ngo Maskandi Online Magazine siyabonga siyabonga hayi lutho